Abathandi bomculo weNkosi Yamagcokama nabalandeli bayo uqobo bayibuza ukuthi ibathathaphi labo sisi ecula nabo abacula kahle. Uzokhumbula kulezi nsuku kunengoma yeNkosi Yamagcokama etrendayo neyenza kahle ekudayiseni ekwi-albhamu le egcina ukuphuma iNkosi Yamagcokama ayishaya nesiphalaphala sentokazi eshaya ngezwi elimtoti igama layo uSinewe wakwaNtuli. Igama lengoma ithi yini ungashongo. Abantu bayibuza ukuthi iNkosi Yamagcokama imvukuzephi uSinewe Ntuli. Kunevidiyo etrendayo ey'nkundleni zokuxhumana yakhe uSinewe Ntuli efakwe usisi wakhe Philile Lovely Ntuli la khona abukise ngabo uSinewe Ntuli ecula bekumele bevume bangavuma. Wawuthi mangikhalisa afika ngithulise. Wawuthi mangikhalisa afika ngithulise na. Wagcina sengwina kanjalo. Walungisa amaphutha akho ayiwina inhliziyo yami. Wagcina sengwina